Asibelele somukele kwi-channel igama uPastor Ningi sibela ngokuyithoba sikhuluma ngamaphupho amabili amathathu. Akhohlwa ukusilandela lapha ke on e.tv every Monday ngo 7:20 kuya lapha between 7 and 10 to 8 so sikhona every Monday kanti lapha kumsakazo Mkhona FM esifundazweni Mpumalanga sikhona kwi-frequency engu-98.6 noma usilandele online ku-www.radioapp.co.za uselect umsakazo Mkhona FM noma uye ngqo ku-www.mkhondofm986.co.za. Ngaloko sikhona kwi-channel Noflix sichaza kancane kulapho esifinele kubona nomunye sizofika kuyena asikhulumelanga amaphupho amabili amathathu sibheke ukuthi la sithini noma sikusiza kanjani kona. Niyathemba ukuthi ngasho uphenduleke nakuwo. Unomcebo Ndlovu uthi la I keep dreaming of myself in school, could you please tell me what this means? La asingakubalula ukuthi nje uma uphupha la ubuyela mhlawumbe esikolweni sakho esidala ofunda khona uphawu lolusho ukuthi mhlawumbe ngase kube nesikhathi ke sokuthola isifundo noma uqeqesho olufanele noma olufana nalolu owake walithola esikhathi esedlule mhlawumbe uzeke ukwazi kahle lokho sokufundiswa empilweni. Kusho nje manje kungenzeka kukhona ungasho ukufunde kodwa wakufunda esikhathini esedlule kodwa kusafanele ukuthi ukufunde futhi uzokwazi kangcono noma ukwazi kahle ngoba kubalekile empilweni. Kanti futhi uma ubuyele esikolweni owafunda kusokudala kungasho ukubanjwa umoya wokubambezeleka empilweni ngoba ekugcineni uma umuntu ufuna uprogress. So when you keep seeing yourself ubuyele esikolweni owafunda kusokudala usho kunomoya uthile okusuka usakubamba ukuholda back thina ungakwazi ukuprogressa kahle empilweni indlela efanele. Kanti ke la ubuye singachaza ngaso isikole lesi uPaul ngasho mhlawumbe ukuthi kufanele uthole isifundo esibalekile empilweni ongazange usithole ngokugcwele ngaphambilini yabo ongenze uzosithola maduzane. Kanti futhi la uma ukubanje usesikolweni nje in general ongawusisona isikole ofuna ukuthi kuyisikole nje uphawu lolu osuke libika ukuthi kunezinto okumele usifunde ezithinta mhlawumbe umoya noma imimoya. Futhi kungaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kuzodingeka esikhathini esizayo ulandele ubizo noma uthatha uhambo lokuyothwasa. Kanti ke la uHlayisani Mohule uthi I would like to know what it means when you dream of bread. I always dream of lots of bread on the table but I never eat it. Yeah. So la singabala ukuthi uma uba la isinkwa noma izinkwa ezimhlophe lolu uphawu oluhle nolungasho isiphiwo sikamoya lingasho futhi inhlanhla ezayo lingasho ukwaneliseka nje emoyeni kanti kungasho futhi nokuchuma empilweni noma ke kungasho ukuthi ngeze kuzozwa indaba ezinhle noma ezimnandi maduzane. Kodwa ke uma uphupha la mhlawumbe isinkwa noma izinkwa ezibrown uphawu olungabika la kwesinye isikhathi ngaba yinkinga ezingatheni ongahlangabezana nazo yebo uzokwazi ukuyinqoba nje kalula. Kodwa futhi uma ubhala isinkwa noma izinkwa ezibrown yaba uphawu oluhle lolungahle libike la ukuthi ungase uthole mhlawumbe imfundiso ezifanele noma imfundiso efanele ngenze ukuthola ukuhlakanipha noma ukuvuleka umqondo ngandlela yathile. Futhi ngaphinde kubike ingcebo ongahle uyithole maduze noma ngaphinde kusho inala ongahle ube nayo noma ke kubike la ukuphumelela lokho sokukwenza maduze. Kanti ke la uKhiya Khanyile uthi ke what does it mean when you dream of yourself not wearing shoes? Esingabala ukuthi uma ngenzeka uphuphe la hamba ngenyawo phansi lolu uphawu lingahle libike mhlawumbe ukuthi uzobhekana nesimo mhlawumbe esokuthobisa noma umuntu ongenako ukuzethemba
noma uzolahlekelwa ukuzethemba esikhathini esizayo. Kanti futhi la uma uhamba ngezinyawo phansi ungaphinde kube ukuthi ungumuntu kamoya, futhi kuzofanele mhlawumbe ulilandele ubizo lolu esikhathini esizayo. Kanti futhi ungaphinde kusho ukuthi ungumuntu onezizotha noma umuntu ozophumelela esikhathini esizayo ngokwempilo. Fab Mango uthi, what's the meaning of dreaming yourself playing soccer? Esingakubalula la ukuthi uma udlala ibhola uphawu luhle, lungasho ukuthi umuntu osebenza mhlawumbe aphinde abambisane nethimba lela asuke esebenza nalo, noma uyakwazi ukusebenza nabantu ngokubambisana. Futhi ngingaphinde kusho la inhlanhla ezokwehlela, kungasho impumelelo esuke iza. Kungaphinde kube ukuthi mhlawumbe umuntu onokuzimisela ekutheni ufeze izifiso zakho, ikakhulukazi uma leli bhola udlala kahle, futhi ukwazi nokushaya mhlawumbe amagoli. Lindela ke la okuhle kakhulu empilweni. Siyabonga.